relationship le cause mina nginayo umntwana. So yakuthi mina ngihlale nawe wena umithisile outside like yini ke eng ntweo we bitsa eng wasampotsa we bitsa eng ntweo ke tlo dula le ngwana no mong ka mo ntlong yaka o sa re iphutha yini ukuthi wena uhambile wakhumula amabhuku wakho wamithisa kodwa manje yini mina bathi angikwazi ngenza abantwana that's why uyile ngaphandle no ngathi na indlela osomphilisa yona lana usomphilisa impilweni mongphilisa so ufanele ngihlale nabangani bami la maybe uzomithisa one of them manje noma ungahamba ubuye uhlezi ubuye ukhathele noma ngathi ngihlezi mama phela siya rent uba no rentani ubaba imubhadela i-rent asiwo angithi imsebenzayo wena wafica la esokola naye bekasoko beya right nje awena ngakhuluma ilanguage yakho isifani sizoyizwa okay nalisinhle nje so after ke dilo tse ke mirela tsona tse tsotlhe ke danki ya Mosotho ya mfang yona danki ya hore a tle le ngwana ayo imisa ko ntle a tlise ngwana ka montlong o ibitsa eng wa butaka baba I was defend okungcono ngizwe ukuthi uthini nawe nakahle kahle ngempela nje ukuthi ngizethuse kumama siyilungise nje sibone senza kanjani ifoni yakho inankinga yabona namanje uyafonela baby mama ufuna whatever awazi nokuyiphendula ifoni yakho baby mama hawu kahle mama super mama umfana lo ngiyabona mina ngiyakutshela bhuti yabona starting from now uthi thabo ngizokhamba emzini wakho yabona zonke izinto mina ngiyakhamba ngizothatha uma umntanakho basihlala naye la everything that belongs to me kahle manje njoba nihlala lana nihlala kanjani ngathi ba ina rent noma like ngithengele RDP nenze njani la siya rent uba no rentani ubaba imubhadela i-rent asiwo angithi imsebenzayo wena wafica la esokola naye bekasoko beya right okay mtsanti South Africa nkana ngiyabengela kubekela emabutho akaSefe ohlatshayo hayi usazi uma isicela singelengele abanye bathi udilisa imbewu kodwa bethi intambene kala yini AK47 inqobo dubula mkhathi safayela la suka okay ngiseka phansi kwa approach nathi TV reality show ihlelo reconciliation njengamanje nginobafa la osibhalela ngeke ngisisho story sakhe ngoba ngiyambona usibizele kwakhe njengamanje yena uzochazela ukuthi abuzithamba kanjani wena njengamanje into ezoyicela kuwe lapho ukuthi ubu-subscriber ubu-like ubu-share ndenze comment egcineni awuhleli nami-ke sike samukela ubafu la sizwe story sakhe sami kanjani baba kunjani siyaphila ya igama umabutho ngisokuyona ngiProject TV ubaba ubani usabelo wakanyawo usabelo wakanyawo uyabaza abakwanyawo bakamthandi umthanda abantu bengamthandi thanda abantu bengamthandi bengamthandi wena uthanda abantu kodwa abantu nawo bakuthanda abangithandi indaba bathanda kunjalo bona yize bengangithandi awunandaba it's fine wabo okay ke ngizabukele ke uthe uduma kude ne uneduma kude la waweli ngizozo story yakho sihamba kanjani baba igama ngithe umabuthi ngisokuyi Project TV right show ihlelo reconciliation njengoba usibhale nawe ngeke ngakubona kwa email ngathi sangishile kuwe njengamanje cela uchazela ababukeli ukuthi igama ubani ubaba ubani igama hayi ngoba ngeke ngachaza ukuthi awusabelo lo wakanyawo sabelo kanyawo yebo kungani silapha namhlanje baba utshela nje umbukele ekhaya ungazi okay ke kushuthi ngibhalele la kwishow yebo ngoba nginenkinga kunenkinga nento kunempilo sengiyiphila kodwa ingasiye yami yabo so like sengigcina sengiphila impilo ukuthi like sengima relationship amabili so manje umama sendlini akayazi le ndaba so like angazi noma beni ngangisiza yani mhlambe sikhona ukuthi sikhulume naye ngoba manje mina angeke ngize ngikwazi ukuyichaza ngiyi-one that's ngize la kwishow uyima uthi kuma relationship ayi2 ima kuzofika kuma relationship ayi2 nje kuza kanjani ungayichaza leyo ndaba kushuthi ngathini ukuhlala kwami nomama lapha endlini bekukhona bona ukuthi sisaqala besihlala kahle nje khona lokho kuphilisana kodwa manje ngokuhamba kwesikhathi kwa lapho engibona khona ukuthi noma ngimbuza okunye ngithi akangenzele okunye umunye ngithi asizane lapha nalapha ngiyabona ukuthi akusabi mnandi so manje into engenza ukuthi iyangisolisa ukuthi ngathi khona impilo sayiphila ngaphandle umama yebo
Yima uma uthipele phela ngaphandle lalihambe uqala uthini lapha. Ngathi sekunomunye umuntu ahlekisana naye singabeka kanjalo. Awukazi ubamba uyamsola. Ngiyamsola. Yima umama lakhe ne. Umama uyaphuza. Yena umuntu uyathanda ukujabulisa isikhathi esiningi. Like every day noma kanjani noma every weekend noma mhlambe kanjani. Uphuza manje nawe noma unabangani aphuma nabo. No unekhathi. Kodwa unawo futhi abangani athola ba noma kuthiwa plan ukuthi namhlanje sizohlala kahle endlini. Lapho sizokwenza into yethu. Nini sengena ama calls yabo. So umuntu sekufanele hayi baba busy ngaphandle. Uyayibamba icall phambi kwakho. Unokuthi aphumele ngaphandle. Sometimes ngimbona phela busy ngefoni yakhe. Nawe. Yeah, like amafoni isikhathi esiningi mayizowaphendula kumela ngaphandle. So manje njoba ngithi bengisengiphila impilo ezimbili. So nami ngaze ngagcina ngathatha isinqumo sokuthi hayi nami ake ngithi ngibone ukuthi ngaphandle kuyaphileka. So manje suka sekuvela umonakalo ngathi ngisathi ngiyazama yazi singabantu esithanda utshwala siyaphuza sihamba umgroove nani. So manje kwase kuvela okunye ke sokuvela umntwana kodwa ake sithi uRob umntwana uyisibusiso. Wagcina sekuvela umntwana ngaleyo ndlela. So manje le nto le ngizoyichaza kanjani kumama? Wona kanti umntana usekhona noma akekho kuthi kazala ngomuntu umithi sengaphandle ngithi sengaphandle umama akazi umama akayazi yo umntana ukhona noma akekho umntwana usamithi noma usekhona vele umntana usayithwele uma usamithile uhlala around la ngihlala khona umama uhlala naye wena mama ngihlala naye khona la endlini manje imama ihamba mama yophuza uhamba kanjani ukhona like njoba ngisho ukuthi uphuma nabangani bakhe lese maybe uphumile athi uya kamngani wakhe kunabangani bakhe kahle umuntu wabangani wena awunawo ama insecurities that's why umyekela hambe angeke ngikwazi ukumthemba ngiyamthemba ngoba kunale nto ukuthi hayi umuntu wami vele ngihlala naye ayikho angeke akwazi ukungishaya emva kwendlebe vele akakaza kushaya vele wena nje usuyisola ngoba ngisola sengibona nje indlela saphila ngayo ukuthi hayi ngathi sekhona nokuyithola ngaphandle ngoba noma athi uyabuya endlini athi usikhathi abuya ngaso mangithi mhlawumbe ngithi ngicela inkonzo zasekamereni mama uyabalance imali kwasha bacima so manje ayibona lento lena angazi noma usuke etholile ngaphandle imali mawucela inkonzo ngaphandle mama usuke ebeyitshwale noma usuke ebuyela nje mhlawumbe uyasebenza uyasebenza mawucela inkonzo usuke ebuya emsebenzini noma usuke ebeyitshwale la khona usuke ngafuni khona isikhathi vele anginaso ngiyacela noma ngayinini sometimes noma ngibuya ngidakiwe vele ufuna ukudavaza so manje thothi uyabalance uyalwa uyatshela ukuthi hayi mina ngikhathele kwasha yacima yabo so manje ngiyabona ukuthi uphuma kwakhe athi imali ngihlola le wena wena buvele ifuna ingane hayi cha ushithi ngathini umntwana nje uvele ukuthi izimo zasotshwaleni wakati ungayifuni ngaphandle ufuna naye bengifuna naye ingane wena naye nothuni naye ingane ngisingakabi naye ingane ayo uzobayithola ngaphandle sengize ngayithola ngaphandle iyo lento yenza ukuthi kube nzima ukuthi ngabe uyazongichazela ukuthi hayibo sengithola umntwana ngaphandle yena ekhona endlini engenayo umntwana naye mama akasafuna umntwana kuwo kwahle maybe mhlawumbe nokuthi nihamba ngenhlelo like nifuna ukuthi nibalance before nithola ingane or kanjani kona isimo bese kanjalo ukuthi akhala sifuna ukuthi sihlele kahle izinto zizeyifike khona sazi ukuthi manje uthe silethe umntwana emhlabeni silethe umuntu ozazi ukuthi uzofikela phezulu kwezinto vele ezi-right wena wayithola ungahlelile ngathola sengiphula umthetho so manje lento angazi ukuthi ngizoyichazanya so manje into iyangihlupha manje ngihleli naye la endlini and ngapha ngiyamsola ukuthi wenza izinto ezero ngaphandle and ngapha nami sengimoshile ngale so uyabona nje ukuthi hayi wena ngeke wena the reason why umsoli ngoba sumoshile vele ungakamoshi bukathi ungamsoli uthi mama kahle u-right yena ngokwakho because awukazi umbambe like nomuntu othile or somewhere or something awukazi umbambe nethi uyamsola insolo phela zisho lutho until proven guilty no like umuntu osifazana omohlala naye endlini like umuntu ukuthi uyamazi sona so hayi lo muntu lona hayi nokwenza sinokhuluma kanje yabona before silala sinokusenza ama 1 2 3 yabo kodwa manje izinto lezi ayisahambi ngale ndlela kuwena akaze akhanda ngokukhathala whenever ngaphandle kwabangane nje kodwa uyabona ukuthi manje asekhona okay abangane baqale nokuba nabo waba nabo vele kusula kudala abangane ngathi abanye abantu nje ngoba
athola umsebenzi abantu abathola emsebenzini so like bajuthana ngazo amashiri so like ajuthana ngale ndlela bajuthana ngayo so angazi nami ngiyasola angazi awuna proof kodwa manje mina into engitshelayo izenzo zakhe asezenzela endlini seyishintshile ona kahle ukugabha kwakho ngibona ngathi uyajola kanti cha phela umuntu esifazane yazi noma ekuthiwa uyagabha that doesn't mean ukuthi uyajola akusho phela yazi abantu like banamamuthi vele bona maybe mhlawumbe leso egabha vele mhlawumbe nawe uyakusola somewhere somehow ngeke wazi ngeke sithi yena cha ngicabanga kanjalo but so ngiyabona ukuthi into efanele siyihlale phansi lesiyikhulume yabo so ngiyabona ukuthi nayi angeke ngize ngikwazi ukuthi ngayiqalela mina into so kodwa sekunengane ngoba yena ngiyamazi impela iyashintsha kodwa hayi ngiyamesaba yena impela uyashintsha uyashubisa so ngiyabona ukuthi bathi wangiqala izinto ezinje vele kojeke inkomisha yezizwana wakwakushaya iqala nje unokusikaza ukukushaya ukuthi kodwa yambambe uyabuthi ngakushaya ngempela ngeke sazi la kodwa into eyinkinga nje ukuthi hayi ngiyamazi ukuthi uyathetha uyakuthethisa afuna nokushaya kodwa into manguthi wrong vele nje kwahlahle wena mangibheka la wena suhlishwa like unembezo une guilt ukuthi sokuthi ngaphandle mamakazi yiyo manje lento lesengihluphayo ngihleli naye endlini hayi angazi ndoda ndoda amadoda ufuna ukumtshelana umama kahle manje ngoba sizomlanda umtshela konke lokho ngitshela kona usuredi kumtshela hayi kovele ngibhalele kuyisho ukuthi hayi no because yabathi mawuthi umtshela nokuthuni ngeke nizwane ngizolo sizoxabana ne hayi ke niyazula bukeli ubafula umithi sengaphandle noma menzile mama uright net nje uyamsola base ubafuza zama ukuzikhava noma mama ngimbheka umuntu oright because uba futhi le akazambamba somewhere or abane something izolusayo na even nasemafonini awuhlala nami lapho silanda umama la ubusubscribe ubushare then ucomment egcineni sizothi uvula khona hamba kanjani nokuthi ngile episode leba somlando mama ngithi nje usibhalile usinike inamba yakhe negama lakhe then sakhona ukusimfonela yabo asimtshelanga ukuthi sikhona la sazi uya manje yena khona ngaphandle uze kwakhe kodwa futhi asimshaya ukuthi ubezokwena maybe xa uthi ubezwa ama family member or something akuhlala la simlando babukeli akwephuza amanzi lapho siyosilanda mama ubusubscribe ubushare ubucomment ubulike ungacomment manje ubulike then ushare uzokulike egcineni danko come back ke babukeli sesame samlanda ke usisi lo ngapha kodwa nje manje ngicela ngikhuluma bafu nangu usisi sesame samlanda kanti khona sisi kunjani ngiyabona igama mabutho ngisuka kuyo bilo Church Nazareth isho uhlelo reconciliation sibhalele ubafu lo ngapha yamazi umyeni wakho okay umyeni wakho ke umama uba igama yokuntombi bani mama Ntombi kwangathi upho manje uphinde ukhulume nespedi nesithi the way accent yakho ngiyayizwa ngathi ayisizi umpedi okay uthe ubafu lo umyeni wakho ne okay umyeni wakho wemama wentombi kuna something asibhalele ngayo emayelana nanothu ne ucela umuphi indlela lakho umuzwe kungane nawe uzibona la emakhamereni namhlanje amakhamera azafika kwakho umangele nami yazi icawisa lapha mhlawumbe uya engage uya propose cabanga athi sizo ukuthi uzothi baba yebo kama sobani igama usabela kaDumakude sibadinga ukuthi nangi intombi la acela umthetho kungani silapha namhlanje akho nje ukhulume naye futhi lana ngibhalile ishow ngoba manje lana nenkinga yena inkinga enginayo ngiyabona ngeke sikwazi ukuyixazulula sisobabili amtshela inkinga awucela umamele mama uzuthi uthini umbafu futhi lana manje nginenkinga la umama ngihlala naye endlini and kunento bese ngaze siyikhulume naye fanele siyikhulume futhi umama like mina ngiyamsola ukuthi kunezinto like azenzayo kodwa bese yinsola ngazi noma uyazeka ngibona ngendlela asashintshe ngayo so umama ahlala naye la endlini unokuphuma ayobona abangani bakhe akuye ngesikhathi sakhe akuya ngaso yabo so ukuthi mhlawumbe kukhona la ngimfuna khona because ngaphambili vele thoda siyakwazi ukulekelelana la endlini siyexoxe kube khona lokho esikwenza nalokho so uyazi naye yona so manje isikhathi la endlini asenaso so umuntu othi mayifika la endlini mhlawumbe uzokwenza lo 1 2 3 nokupheka so umuntu asakhuthalela amabhodwe yabo
umuntu nje umuntu abangani yabo. So manje lento lena ngiyayibona ukuthi ngathi phathi senokujola phakathi. So angi-understand yabo. Should manje kahle ingqikithi la bekhona ukuthi indaba befanele sikhona ukuthi sikhulume nomama ukuthi manje la nami sengaze ngamosha ngaphandle. So ngamosha ngaphandle. Sengaze ngamosha ngaphandle ngoba nami ngiyaphuma ngathi nami ngiyoyigroovela ukuthi ake ngibone ukuthi kwenzeka kanjani. Nazazi ke indlela basemathandeni. Ngathi ngithola omunye umuntu and then kwamoshakala. Azangitshela ukuthi manje yena upreg. And ngapha endlini umama anginayo umntwana na. So manje ngiyabona ukuthi izoba inkinga lento le. That's why ngibhalele isho ngempela yani sihlanganise sikhulume kahle. Ngamanje ngiyabona ukuthi impilo esengiphila la ayisekho right. Ngamanje umama ngiyambona naye ukuthi hayi akayena umuntu nami sengisilwane kahle. Mama. So uyamuzwa uthini ubafo la? Ngiyamuzwa ukhuluma before sifike lokhu imithisa ubafo la ungitshela ukuthi wena bengasakutholi kahle uyahamba uyokhuluma nabangani nani. Lento le uqinisile noma or wenza kanjani lapho into yenza group? I go to group sometimes. Not each and every time. Mabuye uhamba kahle nini? Sometimes lo wakho inini sometimes lo? Maybe after 1 week, yeah. Let me say so. Hamba ma weekend or during the week? Nama weekend. Mawubuya emsebenzini uvele uyalahleka wena la endlini. Ngihlalele nawe wena ungakhulumi nami. Akhuluma mina ngibona wona sewushintshile. Mina ngibona ngathi ngiyakubora this nowadays. Okay, isifike nini ke lapho ngoba besihlala kahle ona lo. Sayifike ni. Wena since uqala nje wathola umsebenzi waskima abangani bakho. So ufuna ungitshela ukuthi imali ngishintshile wena. Ufuna ukusho kanjalo? Phela izinto zakho mina fanele ngithi. Ngiyabuza ufuna ukusho kanjalo ukuthi imali ngishintshile. But ukwenza kwakho nawe nje ufakazi walento le. The time ngithola uthi ngiyakuthanda. Bonga ngithola ngenza lezi zinto lezi. Bonga ngithola inye groove. Bayakhona labangani. Ade bakuvakashela la. Manje indaba bebafika labashayela ngini. Manje usifaka ngivakashela la. So mase bafika la sefanele ngiphume futhi nihambe niye ngale and ubuya late okokuqala. Ufuna ukuthi ngihlalane nabangani bami la nawe? Ngishiya manje ni stress la endlini ukuthi manje ngicabanga ukuthi nabangani bami nawe. Bazongidelela musi. So manje Yabona manje umithisi outside. What if umithisi one of my friends? What the fuck? Ungathi No, into enkinga azibengifuna like sihlale phansi sibonisane ukuthi lena. Sibonisane yini ukuthi umithi angimithanga mina anginayo umntwana mina. Nangi imali. Anginayo. Nangineza wakwathi ufuna ingane kuwena noma akazasho. Akazasho. Akaze. Ba. Seminyanga nawe sihlala la. Akazasho next. Yabona aleza insuku lezana besaplana ukuthi ngathini. Umithisa ngaphandle. Sasiplanile ukuthi ayinozini and uyafika la idea leyo ukuthi noyazini. Mina vele bengingenankinga nokuplana because ngiyazi ukuthi ngiyasipala umntwana ngomsupport. So manje nathi ayinathini kunento efana siqale like isilungise lapha nalapha before sizothola umntwana ngoba angifuni umntwana afikele kuphi enhluphekweni. Yeah, even I wouldn't. Yabona namanje unayo umntwana owakho asiwami. And then ingaphela le relationship le because mina nginayo umntwana. So yakuthi mina ngihlale nawe wena umithisile outside like yini ke ingintweo uyibitsa ing wasangiputsa uyibitsa ingintweo ke tlo dula le ngwana ngwanyana mo nka mo ntlung yaka iphutha usari iphutha yini ukuthi wena uhambile wakhumula amabhuku wakho wamithisa kodwa manje yini mina bathi angikwazi ukwenza abantwana that's why uyile ngaphandle. No, ngathi indlela osongiphilisa yona lana usongiphilisa empilweni mongiphilisa so. Ufanele ngihlale nabangani bami la. Maybe uzomithisa one of them manje. Noma ungahamba ubuye uhlezi ubuye ukhathele. Noma ngathi ngithi mama phela shine kamereni ukhathele. Awazi ukuthi ngiyasebenza na. Ukhathele uyegroove nokhathele. So mina kufanele ngenze njani? Wongangibuza ukuthi why? So mina kufanele ngihlale nawe phansi ngibuze into yenzayo. Wangangibuza ukuthi why? Yabona le khaya le alifudumelanga manje. Li dry. Uba lokhoze yonke le nto. Mina nginaba abangani barakaze ngiphume la ngibuye ngabo ma10. Ngithi ubani indoda la? Ngoba ngiyahlonipha. Angihambi ngibuye ngabo ma10. Ubani manje umithisiile ungihlonipha lo?
umntwana imistake so mawungitshela ukuthi imistake ngani imistake waplana kanti manje uplanile wena hayi maybe bewukhuluma naye uthi hayi ngifuna umntwana so yena ngitshela indaba zokuthi manje 1 2 3 khona la sifuna silungise khona so manje nami ngakubona ukuthi endlini nawe anyeke ube nomntana ungabalansanga in life yangithola if ubalansile ungaba nabo bawu10 ungaba nabo because you know ukuthi uzoba nganakekela kanjani so lo but lo yini into yo hayi so manje no mina ake ngibuze mina baba wena lo onomntana uyathandana naye noma kwezikalani asho ukuthi kwaba izinto zasemajwaleni niyathandana ayikho leyo kwaba izinto zasemajwaleni nazi etshwaleni ungena ubona abantu bebabe mawathi 1 2 3 wabamba uplug sekhona abashe manje ngiyangijwayela yabo so nami ngalingeka ngaleyo ndlela engalingeka ngayo ngiyangijwayela yabo kanti kuzofika that means wena weak mina ungangini ifoni yami manje ngathatha angijole angenzi next busy ngihlala nawe la mama ama calls ngibamba ama calls ama trash outside what the fuck yini leyo unobamba ama calls yini leyo baba yini unobamba ama calls le ngaphandle awusakhulumi nefoni yini leyo what if i-call ebalekile awu drop off ifoni yakho inankinga yabona namanje uyafonela baby mama ufuna whatever awazi nokuyiphendula ifoni yakho baby mama hawu kahle mama super mama umfana lo ngiyabona mina ngiyakutshela bhuti yabona starting from now bhala ukuthi thabo ngizokhamba emzini wakho yabona yizo zonke izinto lezi mina ngiyakhamba ngizothatha uma umntanakho basihlala naye la everything that belongs to me kahle manje oba nihlala lana nihlala kanjani ngathi ba ina rent noma like ngithengele RDP nenze njani la siya rent uba no rentani ubaba ngibhadela i-rent asiwo angithi imsebenzayo wena wafica la esokola naye bekasoko beya right nje awuna ngakhuluma ilanguage yakho isifani sizoyizwa okay nalisenhle nje so after ke dilo tse ke mirela tsona tse tsotlhe ke danki ya Mosotho e mfang yona danki ya hore a tle le ngwana ayo imisa ko ntle a tlise ngwana ka montlong o ibitsa eng wa butaka baba awuzidefend okungcono ngizwe ukuthi uthini nawe nakahle kahle ngempela nje ukuthi ngizethuse kumama siyilungise nje sibone senza kanjani ayikho into engizoyilungisayo mina sesizobona ukuthi senza kanjani ukuya phambili uplana siphambili ngoba ngeke sizoblame umntana sekakhona ukhona phela ayikho into esizoyenza enakusisi ngimako ucela ubuzo njoba like uphela umuntu masubiza ngomfazi usuke usuvelele nakubo wa propose wavela wakhipha nemali usukwenzile konke lokho Osuke umfazi wakho manje. Wamthatha kube right wathi uzomnakekela ngisebenzayo la. Imnakekela lo mdeni lo. Mina ngicela ukubuza mina why the time manje angazi noma mama ngithathela advantage yazo zona lezo zinto lezo. Awuqeda ngibizela ama camera ungangitsheli lokho please. Ungangitsheli lokho. Indlela engibona ukuthi sizokhona ukuthi sikhulume ngayo. Tsela effing. Illo mantso dirang. O teng mosadi ka nnela ngilo tsona tseo o teng na a ke na ngwana first of all wena wa tsamaya wa imisa go ntle go o fetsa monyako o tla mo le morwalo wa gago e re ke re merwalo ya gago o tle le yona mo ntlong yaka the room that I'm fucking paying rent no even uzophuma wena because ukhokha mina la now okay just sport now ima kukuza why the time when like before wenze yonke into like the time usamsolo mama uthi ngathi uzo 1 2 3 why like ungamconfront ungakhulumanga naye njengoba ngutshela akasenazi isikhathi sokuhlala endlini noma akhona nokhuluma naye akasemanje angisazi noma ngithathela advantage ude wami mina ngihleze ngikhona ufika kwakhe njena webespanini la ngiyahamba abangani bakhe amajwaleni mabuya ngapha ukhathele so awuna le rato komuntu akunathando endlini ifike nini lapho mama awuna le rato komuntu ifike nini base ngicela ngabekezelela phela zonke izinto ngizenzakala ngathi ngadala maybe abantu osebenza nabo nijwayelene ufuna amatshwala phakathi wena ufuna ungicontrola ukuthi inqoyeni ingaqoyini manje emsebenzini mawuqeda wena uyahamba uye phela ngikubhatalele kini ngine right ukutshela ngikhokhele kini ngine right ukutshela angeke uzophuma ngesigebhezana la endlini yami angeke uphuma ngesigebhezana la endlini yami akunakale yo ngikhokhele manje umithisi lo muntu beqoke lento lefika la
la Isicephe. agqoke isicephe manje umithi phethe umntanakho so mina ngina next ungathi angikwazi ukumitha Kanti uyakwazi ukumitha prevent mama. angiprevent angenzi next Mandlala like niyeza i-protection or nilala nje. Asafike ivele lapho ngoba ungazi ukuthi masilala avele ubisile umlilo ubuthongo nje into ayenzayo kuphela. But khathi nisalala kade nenza njani? Besilala la ukuncikisana bekukhona. Protection bengekho. Beyikhona wathi bephinde ngabe bikho futhi. So manje uthi uvela yeka mabomu yabona ngeke mina ngisangakwazi ukuthi vele ngisayishaya isikhombisa. I-protection mangekho umama akamithi still noma ingekho vele umama akamithi noma ingekho. Vele akasalali kwanami. So manje ngizoyithini wena ulala ubamba isandla nje. Sewumthandazo nje kuphela. Yikho nami ngabona ukuthi no mama cela ubuza ukuthi kuyaphileka ngaphandle nami athi ngiphume ngibone ngaphandle kanti sengizofika ngimoshe. Okay cela ubuza mama so manje ngiyabona ukuthi lempilo lena ayikho right. izinto zakho wena mama why like ubaflo maselala busumfulathela abamba isandla kwezakalani lapho or busuvele usumsola or bese vele ejele uhlala yedwa la endlini ngithi awusekho ithando alekho uthando alikho asamthandi wena bani mina ngiyamthanda umyeni wami musi ila ithando alikho kuphi or alikho from yena alikho endlini la indlu siyabanda yabona manje indlu yatonya ayisana ukufuthumala mama wazi ungakhuluma izinto ezifana nalezo ekubeni kunguwe owenza about imali I need to talk let me talk uzokhuluma okay khuluma mama mina nginikezwe isikhathi sakho ngihlaliseditse gore watwa umithisize so about imali anginika le manpower la endlini ukuthi mina kufanele ngikwazi ukuthi ngireza ama issues umithisize mus outside imanpower akusafanele namanje ngikhuluma awazi ukuthi kufanele mawuntoda kufanele ube ihustler hustler umnteni wakho iyajabula mangivuka ekseni la emsebenzini instead of mina ngikuphekele uze mawufika endlini ngikuthi let's meet awuhlapa wahlapa alright wena yini into uyiranga ngokuthi mina ngoba ngabasasipana wetsang ishinto yini okay ngiyaphuma ngishiya kanjena saphena la endlini awusenzi next nje wena la endlini mawufika nje ufika wena umthero ka ke slave isagawo wena kanjani ekiba umsebenzini mo I have to cook fanele ngimbekela amanzi okugeza asimukhathalo ntwe ukhathala and then after mo utlwela no really uyimisitse kontle and then I'm the person who's paying rent yimothenga yokudla la yimothenga igas hayi bafu ngeke ulahla isiporo ngempela nawe akade ngapha usebenzi futhi uma umthola busasebenza umuhlokomela byangwana khai uthembe wena uthembe mina uze ngoba ngifuna usizo uthembe mina so nama ngathi uyangidayisa abantu uthathe side no bafu sorry uthembe mina yabona ngikhuluma ngakho uthathe kahle phela ubhalele ngoba ngifuna ungincede ukuthi sikwazi vele no ngizokusiza but sense manje but now ngifuna ukuthi nawe so manje uthathe iside lapho yakhuthaza vele ukuthi ayathaba no gore I'm no longer sleeping with you ngifuna the inner side yakho kwenzeka yiwani namanje ucabanga ngathi izophola le kwenzeka unomthwalo hawa mina wena uyaganga angisakufuni okay mama ngiright besifuna izinkomo zeyini sena how long imani bafethu sena how long nihlala ndawonye sihlala ndawonye like nithandana sena how long how many years sina 8 years I think now yabo 8 years bafethu sonke ngaphandle ngiyachaza ukuthi izenzo zakhe ezingenza mina ngisumuntu omubi unayingane ngaphandle ngiyathi lengimithisiwe ile kuphela iyona kuphela umama kanangani ulinde wena mama unayingane ngaphandle ulinde wena salenda 90 days why ima bafuna uma isitori samama sengizwile vele before besafuna ukuza umama uzothini sengizwile umama after ukuza umama sengiyabona ukuthi bafuna ngeke wena ongazange ube ne-communication wena umuntu ongahlali phansi umuntu akahlali phansi okokuqala lokho akahlali phansi manilele isikhathi leso manilele before alali before azumeke nje kumele uqale mayingena lo muntu lana nje utshela ukuthi yena ufuna ulala ukhathele njalo uyavuka ekseni esipanini before uma mthole ephuza abephuma abashaba namawayinyana so ngiyabona ngathi ungene deep manje so manje ngiyabona ngathi lokuphuza kwakhe songene deep ubuya la every day ekhathele
umuntu nje okhathele ukuthi ufuna ukulala. Why o sampotse gore a re bue So manje kopa utlwella wa o sampotse gore kopa re bue mo ke lekha mmoteng re khone go lokisa then o mithisa kontle mara like wena indlela expect ungaphatha i-out yakho kanjalo wena indlela wena like mawuyibona kahle usile wampona ke tsamaya le moshimane ngisuke ngekho lani khona mina ngisuke ngingekho so emapele wena wa nnaganela so why before o tsamaye o ye kontle o imisa wa o sa tla monna pele cause manje it seems like mina angikwazi ukuba nabantwana cause wena manje umithisile outside wibizane yona into engicela ukuthi bazongisiza kuyo wena nama insecurities mangibheka manje fanele ubhadale izinhlawulo zomntana lapha ya uzohlawula bani umndeni wakho sambhekile bafu umndeni wakho umntani wakho you ungakhulumi ngomndeni wakhe ungakhulumi usethembe wena yo manje kuzoba so angicenzele bafu no ngicindezela indlela owenza no ngifuna sikhulume kahle yonke no bafu ngifuna ukusikhuluma yonke into kanti kuba sithola like isolution saleni right now too wena unama insecurities kumama and into usola ngayo no not kunama insecurities lethi ngibhora indlela sangiphilisa yona la endlini ubhora indlela but ushuthi awunama uyamthemba kushuthi esengiphethe mina la endlini angisesi umuntu wayazi nanokuthi wena awusasebenzi lento le emqondweni lethu frustrated ngapha na mangithi ngiyambamba afu ngiyakuzwa mina ngiyaunderstand ngiyakwazi ukuthi kusho ukuba indoda ungasebenzi odla umama ugcina usicabanga izinto ezibhedayo vele ugcina even ama insecurities ugcina uba nanomama ngathi usayabheda ngokukondla athi usuke rathi neto nawo kakabalance so sengisikhathi phela uma kuthiwa indoda ngesiZulu phela usumZulu kuthiwa indoda iwa namhlanje kusasa iphinde ivuke namhlanje ngabheda kusasa but izoba right ne kodwa angikhondoni ukuthi like umithisile ngaphandle ube wrong ube wrong kakhulu totally wrong ukuthi umithise ngaphandle kumele wena ube ne-good communication nomama wakho before nje any further to kumele ube ne good communication like good approach if like angazi ngathi uthe umithisa intentionally umithise ngephutha be mistake bengaqondile okay ngithule mama ngokwakho wena ubapha umithise ngaphandle wena ngokwakho ucabanga ngale situation esikhona yomntana ongaphandle wena ubukhona endlini before nje nami ngicabanga ukuthi ngicabangani wena ubufisa ngathi from now on towards kungenzekalani kuzokwenzekalani sure akho mama wakho bafika umncenge acela ukuthi umncenge ntombi mfetako not this time mfethu akwazi ukuthi wangishiya this time no but ahlale phansi ilungise lesibone senza kanjani ikhona enye indlela engicabanga ukuthi singayo asilungiseni manje shiya ababukeli be right naba silungiseni manje bafu umithise ngaphandle mama lento yami ukuhlanyisa vele obviously namanje uzolala ubamba isandla vele obvious and vele kusazongithatha isikhathi nethi mina into engiyifuna kuye ukuthi sedlule no sibonisana ukuthi i-way forward sedlule kule okay umama yicabanga ukuthi uyakushiya wena awuzama ukulakho convince umama ukuthi angakushiya ngazi ungenza kanjani before nami ngikhulume ukuthi nami ngicabangani since ningibusy because njengoba ningibusy nami ngiqhamuke ne-solution because ngiya-reconcile ngiya-reunite angifuna abantu bahlukane ngifuna i-units ntombi ngiyakuthanda nesakuthanda ngicela ukuthi like ngicela sihlale sana sibone ukuthi senza kanjani kodwa ayikho into engasihlula intombi usakuthanda vele singakhona ukuplana mfethu sibone senza kanjani ngiyavuma ngonile ngenza imistake but khona la esingalungisa khona kulunga ngicela ungangishiyi sizobona sizobona senza kanjani phela agcini lana mfethu nami kusasa ngavuka sengihlanganisile izinto angeke wazi ngicela ungethembe like awungethembe like ngicela ungethembe njengomuntu ohlala naye ngicela ungethembe umuntu mayikhulele kuthina ama cravings uma lo nto bazana ikhulele ayikuhluphi nje ukuthi i-crave for something hayi akahle mama into bekuthabo ngibona ibhathi thabo umama hayi ngazi awusamthembi nawe baba umama unama cravings uma ekhulele wenza kanjani since uphanda kanjani ukuthi ulakho umama lo mithisile ngiyambona ke lohlala naye uzimele vele independent uyasebenzela ayiyo vele into engathi ikhuni okay yeah ngiyakhona ukuhlanganisa phela indoda unabangani bayakuzama
Nje kunendlela engihlanganisa kanje ngendlela noma kuthiwa ngizokwazi ukukhuluma online kodwa kunendlela asizugebengu cha asiwugebengu kodwa ikhona indlela okuyiphilile manje njengoba inganisa uplanning njengoba inganisa uplanning kuyangiphoqa vele ufuna ngihlanganise ukuthi ngisebenze ayikho enye indlela angeke ngimtshele ukuthi kwakwengiluisa kuyimanje mangathi ngamtshela ukuthi umntwana ufuna ubisi then kuzoba ngivele sizolwa more noma ngimtshele ukuthi okay mama nayi 2000 kuye nayo endlini okay right lana ngizothatha maybe 500 rand support umntwana ngale sisale nale 1.5 sibone nje ngenze example izinto zabantwana sokuphila this nowadays yawazi ukuthi how much is milk this nowadays inene 300 ama-diaper emalini nama wipes okay mama asiyeke ngizoyibona manje ngidlula kanjani okay akwamanje ngisacela ukuthi wenzela kwamukele nengane correct nje like le situation esenzekile ufila kanjani noma mengane awucabanga ukuthi basa in contact wena noma ngane sase in contact noma kwenzekalani awukasihlalusa ngikhulumisa ngithi ufuna ama-cravings so cause umntanakhe ngise in contact noma mengane no like umuntu ngamtshela nje ukuthi hayi mina nginomuntu so wamtshela nini after SMS noma mase ngithola i-call but bekizinto ezifihliwe so mase ngithola i-call akangitshela ukuthi yena sokhulu njengoba uzibuza efihle kungakho kufihlele umama yilokho noma khona kuphela ngoba kushuthi ngabe vele ngidalulile ukuthi akhona sithi thandana wakathola amanye ama-secrets except for le isithola manje before shada bekadate konjubani le ntombazana le yini umsuthu umzulu umpedi yini no umzulu unokuhle ukhuluma ngonokuhle waphathwa wamiyeka completely ngamtshela hayi no ngithi besicabana naye unokuhle befona mostly masicabanga endlini wazi ukuthi unentombazana yabona namanje even manje it's worse nakhona ngamtshela ukuthi angicela ngathemba ngizophuma lapha because manje sengidecide ukuthi ngifuna okay ukuphila naye yini oyithembisayo ke wena from now on ukuthi akakasho ukuthi umama uya accept lesimo nana ngaliswa lakho sazo wena usazama ukuthi umconvince yini oyithembisayo from now to what into engithembisayo ukuthi hayi mangathi umama maybe yanginikeza le second chance and then ngizokhona ukuthi ngihlanganise izinto njengendoda yabona ngibona ukuthi okay like endlini ngima kanjani isimo sasendlini sibheka kanjani okay mina ke ngikhulume mina ke yabona mina ngicabangani nje usumithile ngithi na suprovokele kumama wamtshela ukuthi kwenzekala nani wakhipha zonke impilo because the reason why you keep ngithi vele ngoba usamthanda that's why ukhipha yonke into so usamthanda ubuzwe uthule nje umama abone ngengane uhambe kumama yakho kodwa ayizwa le reason njobe reason yamozo that means usakuthanda yabo ngabe ngiyakhuluma nisipedi noma isitswana ikhulumani isipedi hey ngabe ngiyakhuluma but yazi noma umzulu makhuluma in language ufila otherwise ngathi i-accent yakhe yabheda ngikhuluma sengizizulu uzozama ukungeza yabo njobe etshela yonke into ethi umisisile nani ekonyuluka ku like ekhipha zonke imfihlo imfihlo sephiri or likunuti sephiri ekhipha zonke imfihlo kuwena that means usakuthanda usafuna like ukuthi like nindlule kulezi zinto lezi ne mphoke phele phambili because now I'm sure iphutha lakhe lokuqala lelo lenzayo vele wonke umuntu sinamaphutha sonke yabo net abanye bayafihla phela this day na uzama ukuthi aphumele obala bakhulume nayo nani because usakuthanda yabo mina ngokuhamba engacela mina like awusekho in contact nomama lo wengane no lona angifuni ukumfonela vele isikhathi so uzokwazi kanjani ukuthi umntana ukhona manje fanele uthenge izinto awuyazwela uzomtshela yazi ngibafuna ngicabangani mina ngathi umama mina ngicela amanamba ontombile ngizokhuluma naye mfazi to mfazi okay right ne angithi uzothekela umntana everything because of ngamnikeza siyabonga close nese umama manamba wena kushuthi wena phinde ube in contact nalo mama omithithile wena usangisilutho ingane ihlangana nonkosa zakho nale ntombazane wena into engahlangana nayo ukuthi ungahlawula ingane from kuleya muntu ibuye izohlala kwakho ibuye yakho iphune kumama ngazi bazosho nababukela no we won't take his daughter or son
Okay. There's no zokufanele kuphela. But fanele aze la. Phela ubaba lona masefuna ukuhlawula ingane ukuthi ibize isibongo saka baba ibuze uhlala kwakhe. Umama uzokwenza kanjani masihlala? Okay. Ingane mahlala kwakho bazofuna ugogo wengane. Acela ingane izovakasha wena soxhumana nomama. Wena nje yededile umama wakho ayindlishi dayideng lento le. Nanentombazane emithithile. Umfazi njengoba umfazi. Wena masuthola amandla uhlawula ingane ebuze uhlala nawe. Then khabo mama bethatha ingane. Uxhumana nogogwayo beyithathe izovakasha wena soxhumana nomama nangumama wakho angithi baza sazi kodwa kuqala kumele ukhumisane nabo uqala ngeke ngithathwe yimi decision uzothatha yibona nami ngisho ngokucabanga kwami ukuthi wena ungenza kanje ukuze izinto zibe right but kumele uqala ukukhuluma nomndeni nomama wengane because manje lapha nihambe nonke na umkhosazi wakho lo plazi angazi noma nomama wakho or nomkhwekazi nomama wakamama angazi ngizobona nini but sekuthi leyo kodwa umama uyaxolela uyamuzwa uthini kusho lahleke yabona ubudedengu careless so much careless ubhede wazama ukuthi nami uziqoqa ngapha usebenzi umama esebenza uphisa uyadanafula uyagalavanta nje ngaphandle uyadanafula ukuthi ngabe ngeke sabe lo sithi abayiphutha kodwa nje vele iphutha kodwa ke ngeke ngoba umntwana akasile iphutha hayi okay babukeli nazo le dawu lamba kanjani ubafuna udanafulele too much wagalavanta too much ngisibona sokuthi una ususpicious ngezinto ezingekho unama suspicious ngezinto ezingekho umama ngapha uright akenza lutho uphethe kahle ubaba lo ngapha ucela inqondo yamajida nje ukuthi mama mayiqinisa obviously uyathola ngaphandle ulithi find out akatholi lutho mama unama duties endlini nama task endlini amela wenza uya clean uyawash uyapheka kwenza yonke into ubaba lo akasebenza ngezinto so nami ngiyamuzwa umama mayikhala ngokhathalana nani phela naye umuntu naye akasebenzi nje nge-electricity no yabo socela ukuthi lapho ubuplace comment yakho lapho ngisithweni uthini lo daba lolu ubulike ubucomment ubusubscribe ushare lapho sihlangane ku-episode 2 elandelayo siyabonga ukuthi ube nathi keep on sharing danko